mamela angeke ubese clubbini upost useclubini namabhiya on Friday, on Sunday upost ama-verse use-uniformini usixelela ngoThixo. You can't be, it can't be. Angeke uposte on Friday usemjivweni zihabli zinto, on Sunday usemavesini. Abantu abanenkinga noNkulunkulu banenkinga nomuntu oshumayela uNkulunkulu. And it need us uba silungise bazalwane, sine problem abadako abafundisi bethu babuya ngolala. Angeke ngikubone uphuza on Friday, then on Sunday uphethe mic uyashumayela noba uyacula. Asihlangane zoyi2, not unless ukuthi uzositshela enye into esingayazi nesiqala ukuyibona, but zoyi2 zona lezo zoyi2. If uzobamba uzoba sticker ku Friday yakho okanye sticker on Sunday, abantu sesithuka manje kunzima upastor ukuthi hayi ngipastor freely. It is because amanyala enziwe ngopastor isikhathi esiningi. If uzothi siyasonta, abantu abathukisa uNkulunkulu ngabantu abasontayo, and nawe siqhubekisa, because somehow isidinga ukuthi siyilungise. Akunanto enzima ukukhuluma njengoNkulunkulu phambi kwabantu. It is because senziwa ngabantu ekufana nawe. Awukwazi udakwa uma uqeda upost after that uzositshela ngoNkulunkulu on Sunday. It can't be. Sanibonani.